into ohluphayo la isathembele bona. Haleluya. Obalula kakhulu ukuthi athembe thina kanti sibona bendawo. Amen. Ngoba ke nje sungani ngoba ehlupha uzwa amandla nje esikhashana kodwa hayi ngoba ehlupha uzwa amandla awesikhashana. Amen. So uma kuumuntu wendawo okwazi umathenda wazi nokuthi uhlalaphi wazi nakubo. Ngiyangizwa bazalwane. So lokho isisiza kakhulu. Number 1, njengoba sila, amen, njengoba sila asivelanga safika la sicelile. Niyezwa bazalwane, sicelile la. We spoke to the leadership la siqale bamngcobo. Amen. Uma sikhona bamngcobo bathi cha mzobe muhle umbono ukuthi niyokhuleka endaweni yethu, siyawuthanda umkhuleko. Amen. Number 2, wasethu bamngcobo asicele siyebab cancel. Amen. We went to bab cancel asenza kahle nakhona ngeorder futhi. Niyezwa la bab cancel wasintroduce ku leadership. Amen. Leadership yasivumela ukuba sizokhona. Ahleli ke bazalwane la forever. Hallelujah. Sinamakhaya nathi nendawo la sihlala khona, but we are here to pray. Amen. Ngicela sivule incwadi the book of 1 Timothy chapter number 2. Siyamusheshe nangomqondo. Amen. Ngikube yami ngizokwenza ibe right. Ukuze sithandazeni sonke. Then bese sidedela uba bishop asiphe izwi as early as possible. Hallelujah. Sizofunda nje bazalwane 1 Timothy chapter number 2. Asekutholile angifundele. Amen. Igama if uyaqala ufika for the first time, igama lami nguNkosi Mphile. Amen. Charles ongwamzobo. The reason namagama awu2 elezweni lesingisi bekuba njalo labantu bama 80s. Amen. Nabanye bama 70s, 60s, 50s ngoba bekusayikhazo bandlulo so abazali benzela ukuthi uma kwenza kuhlangana nephuni noma nomlungu. Amen. Noma neNdiya lazi igama lakho. Hey Charles, how are you? Amen. Yeah, so isongiza ngade khona noMargaret. Hallelujah. Amagama la manje samanje ngana yaba nje igama elilodwa kube usibusiso. Amen. Phele kanjalo. So there's difference. Amen. Asifunde nike nje bazalwane, asifunde. Finally of all, then I argue that supplications, prayers, intercessions, and thanksgiving be made for all people. First Timothy chapter 2. Ngahlala phansi kodwa ufundise. Verse number 1. Ngakho ke kuqala kukho konke ngiyalukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Verse number 2. Amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. Verse number 3. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Verse number 4. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe. Ubaba zanothanda abantu basindiswe uNkulunkulu. Amen. Umfundisi uba thank you Qhubeka. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Yes. Ngokuba munye uNkulunkulu. There's one God. Munye nomlamleli. One mediator. Phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Between God and man. Umuntu uKristu Jesu. The man Christ Jesus. Amen. Yes, I think they're created. Owazinikela abe inhlawulo yabo bonke.
kube ngubufakazi besikhathi nabo bonke kube ubufakazi besikhathi esizayo. Ngiyacela sisume sime ngenyawo ibandla. Sokhulela izinto ezintathu. That is very important. Number one, we pray for all those people in authority. Hallelujah. La bala makhosi, because those times bishop ngalezi akhathi abantu ababejone kakhulu ababesembusweni kakhulu kudala kwaba makhosi. Lento president engakaziyo. Amen. Kwakusaphela amakhosi nje kuphela. Ingakho ubona libala amakhosi. Kodwa futhi lali well aware ukuthi bayeza abanye abazoba bakhulu bantu lithe kings and all who are high positions. Labo ukuthi noma kwakuyilesa sikhathi kodwa uTimothy wayinakho ukuthi ngegcino wamakhosi bakhona abanye abazoba bakhulu. So thina sase generation of the last days. Amen. Abantu abakhulu yes is kings. But thina ingane nabantu bamanje abaningi abawazi amakhosi. Amen. Si generation egcwele understand more abantu abawo president. Yakhumbula mzwane kuzovaliswe. There is one man elokhu ikhulumile. It's all my fellow people. Amen. Bisiyasho lento eyisho ivelizwe livalela uthi yeah. Nganyakazi umuntu. That person is wayemkhulu. Whether you like it or not, umewazi ukuvaliswa. Amen. Ngeke uvule uvaliswe ungumkhulu. Amen. Ilabantu kuthiwa o president. Upresident unabantu bakhe. Une vice president. Hallelujah. Abe no minister of home affairs. Amen. Minister of what? Minister of what? Minister of what? Minister of what? Ihamba lento izifike kuma councillors. Ama councillor makhulu. Amen. Kuma districts esibona. Iwona makhulu awenzi lutho wazalinganisa elanga athi ngishwe bank ufuna ukuvula uCapitec lo cheap. Bakutshela ngeke uvule uCapitec lo cheap, hamba uqala ufuna incwadi yekhansela. Amen. Uyakhona ukugijima uyofuna incwadi yekhansela. Amen. If you cancel approve noma kuthiwa likho usecretary approve usuyathola licard cheap Capitec noma o Standard Bank noma FNB noma bano. Amen. Kodwa indidlula kubani makhanza. Those people are big. Hallelujah. Bese cancel ya delegator libeka abanye abantu abangaphansi kwami. Amen. Nabo bantu emphakathini bakhulu ibona bathatha the affairs noma izinto zomphakathi bayitshela ikhansela. Sesidingweni sikagesi. Sesidingweni sokuthi sinabantu abanje, sinabantu abahlupha usendela amaphoyisa. Sidinga abantu abanje. Nabo bantu bakhulu bakhulekelwe. Amen. And lokho akukho wrong, it's scriptural. KuseBhayibhelini. Abanye abantu abakhulu abantu abanganako abafundisi. Umfundisi mkhulu whether you like it or not. Because ngisengasho into la ngikudukise. Amen. Uyithathe uthi ubaba wathi. Kanti uthola umfundisi ongenalo isu. Ngela unkosikazi wami engakalazi isu wakwenza imistake esanda ukukholwa. Ngamfica kanti ngenhlanhla ngizomlalela umeshumezo sibanga abaningi kubi yabo. So unkosikazi lento yokushumayela lento yokukholwa siyayithanda singaphakathi kuye. Avela abaqoqe abathandazisa kanti siyenza sesilethe inkonzo endlini yakho kubo. Bese lalela phambi komnyango ngiyamuza ukulalela indaba zalwane umkholo unothika. Nokwenze kufa uvula uphenduka ingelosi uthola usubhabha isiphi kanti ngilalele ngathi ngidinga ngathi la kusandikhola ngamphoqa baba right abe nomlando ngathi ngani yami lento aduyisha ayinjalo if umuntu efa akabe ingelosi ube umuntu ngisho efika. Amen. Umphefumulo wakho uyaphila nje phela ukunaphakade noma afunge phakade. Hallelujah. Kodwa akakwazi ube ingelosi ingelosi zizodwa ziyithuna. There are messages of us. Hallelujah. Engangithethe khona into ezokuhleka kuba sokhula abantu abakhulu. Number 1, number 2, sokhula ama families. I love to pray for families. Number 3, funa sikhwele imali. Money belong to us. Libe ne vision ufika umuntu esinikeza imali. So ngiyayazi imali ukuthi ikhona and imali it's a spiritual thing. So ithandazela sithi now usho ukuthi manje uzoyisho ukuthi ngilandele allocate my bank account. Mawuthi FNB wami ugcwale. Mawuthi Capitec lalela ngelosi hambe Capitec noma iTala Bank allocate my iTala Bank. Ngoba kuyenzeka into ukuthi imali ikhona ibanjwe. Kuyenzeka iansi ibanjwe.
ufunda incwadi kaDaniel iveza ngokusobala ukuthi uDaniel wafasta for 21 days kodwa wathi efastile esemthandazweni kwabanjwe answer inkosi yasePersia. Uma kuthiwa inkosi yasePersia umoya obusa in the area wabambi answer yokuthi uDaniel angayitholi answer. By the grace of God uDaniel wangakiyeka ukufasta, wangakiyeka ukuthandaza. Then God sent another angel uMichael. Amen. Wafika wawalwa wa-assista waselengelosi yasiyadebheleka. Yafika tshela uDaniel, Daniel, the first day uthandaza God was already there. Lento ikhulekela lisikhona. Kodwa inkosi yasePersia umoya wendawo uyibambile imali. Bambi answer I mean. Kodwa ukhona uMichael olwile. So yonke into ikhulekela lisiyeza wena. So nabantu abaningi abanama answers nento eningi enikhulekela hayi kuba sikekho zikhona. Beyisaba nje umoya wendawo. Mhlambe it's a place where you are living. Kenze umuntu angabuseka kanti indawo kuyona. Ingathi uqala umuvu siqala izinto zenzeka. Omunye kuyenzeka angabuseka uthi elanga umunye ubaba kwamaji sesiyathandaza uthi bamaji before I give you a bishop uthi bamaji omunye umama babe renta balento yokurenta nawo kuyicabangisisa angithi ngingarenta but kodwa ingqondo kube nayo babe renta kwasindiswa lo sisi lo rentayo incwadi yathi bamaji ebhali altar versus altar wase faith life ministry ngayisearch uzayithola lo ncwadi but altar versus altar. Amen. Uthi le ncwadi le yasindiswa lentombazana yezetendeni yathola uJesu. Uma ithola uJesu lento ezoshiwo samukele bekuphela inkonzo noma inkonzo siphelile itende kodwa sikanivakashela emzini yenu siyothandaza. Bahamba bebefika ngelikhaya bethandaza uthi bathi bethandaza babiza igama laJesu. Ngoba lithi elinye igama eningizo abantu abakusina ngalo ngaphandle kwegama laJesu. Bamemeza bethandaza bathi Jesu fire. Besithi kuphansi umuntu oshaka phansi umastand phansi umastand laba bazi bakwenye room bagijime bambobheka ukuthi hayibo kwenzeke kanjani. Khumbula into edathi umastand ashaye phansi into ezo2 ngiphinde futhi laba bebethandaza becula basebevuka isikhathi sokuthandaza babiza igama kaJesu basho kanje bathi Jesu fire in the name of Jesus. Stand. Pants. Just gonna come along, Jesus, very powerful. Mhlawumbe kuba dengisho manje wona mhlawumbe khona into engingile as I speak. Mhlawumbe just ngiyathandaza khona into engingile mhlawumbe ngingiqiza idathe ebambe ifuture yakho. Mhlawumbe awushadi nje ubophekile. Mhlawumbe usebenzi nje kunomuntu okusethile. Amen. Ubona imali ihamba kulomuntu oyithathayo. Bagijima beyobheka nangu mastand ubheke phezulu. Into abasurprise abamngcobo ukuthi uma stand unekhandlela bonke ama attendants. Ngisho kahle ama tenants labo bonke abantu abaqashileke iqashi. Ngiright manje ngisho baningi abayiqashi. Uyikhandlela nekhandlela linomuntu oqashile la. Ikhandlela linomuntu negama. Lelikhandlela limile libhaliwe kuthiwa la Bishop Ngcobo. Lenye ikhandlela libhaliwe Pastor Masuku. Elibhaliwe Sister Pamela, Sister Bom. Mandla. Bonke babhaliwe ukuhlala kwabo kulendlu. Amen. Hallelujah. Athuke lo baba lo. Athuke athi yibo. Yazi ngoba ibhizinisi athi imali zemidlalo manikhokha uyiqala ibeke to this altar. Ngoba usuhlala la emqashweni akho usufuna ukuhamba kuhambeki. Uyafisa ukusuka nawe uyabona uya afford. Yazi nomuntu oqashe one room kodwa mhlawumbe uthola 10,000. Unga-afford ukuhlala endaweni ka-5,000 futhi unga-afford ukuhlala lapho hlawu u-afford nje ubuka uhlawu ukunukelwe KFC unelo stairs kodwa lento ayifuni uyokhokha u500 uhlale kanzima gijima ikokorosho ubekezele gijima ikunda mhlawumbe izinkulumo yancane uthi ayisifani ukhokha u500
Ungena nje ukuhambile lapho uhlala ukho ku 3500 but ube nokuthula. Khogela no khogela nje uhlawe. Kunento nje. Mina umngane wami became a millionaire wavela wasuka ekade ehlale eLovo asuke eLovo wahamba uqasha eSouth Beach. Wakhokha irent ka 5000 some change. Njalo kusuka ngivuse nami was there igama lakho MJ Charlie. Hamba umseshe it became a mighty millionaire. eSouth Africa usuke from America Israel bambopha ngoba he became a billionaire. Basifuna ukubamba kancane simisa ngathi akasi understand ukuthi uyibillionaire kanjani. uMJ wehlala eflexini asuke njalo khona Bishop sihlala khona erenta u4000 some change njalo ebusuku athi asambe ngenyawo sambe sithanda zawo uSouth Beach ngathi zamaphara lesikhulu uthezwe lakhe indasinathi sesihlile thena sesinathi sesihlile nabo Mercedes Benz soba nazo lezi moto kata nabo Toyota soba nabo kata nabo BMW soba nabo kata sothenga ama flats khona la nabo Truett soqoka khona la nabo Macab soqoka khona la lento sisho hlala eThekwini ngoba indawo isunethe suyihlile wena njalo kumbuzo uhlala uyazazi nathi njalo baba ngoba lokhu unathela la into ozoyithola kungenzeka kube nesitolo kube ePakistan encane ila uyakhona because awukwazi ukuklema into ongayiboni lento oyibonayo uyayiklema uNkulunkulu esibuso Abraham uthi wadusi uthi Abraham ayisisters uthi kanjalo imbewu yakho nabantwana bakho ezusida stars wadusi ngibona umhlabathi kanjalo your descent abantwana bakho bazoba njalo into oyibonayo wena wadusi isho naba bona ePakistan ila uyakhona hana ngibolela one room uzoswagla ufune lo ngathi uxaxa omunye uthe ngiphakeme uma ngithi ngiyahamba la ngiyohlala eBhaliso uphakeme angiphakeme beke ngeBhaliso ngifuna ukuhlala eduze komlungu ngihogele ukuhlala eduze komlungu ingane zami ayiqamba amagama ngoSamuel and Natasha for a reason ngifuna bajwayele lamagama esingisi ukuze bese hlala eduze kwa Mr Smith how you Tashi yamjwayeza ba ila siyakhona uma ungaboni you will not reach you see you will reach because kazi she's my weakness qale sahlala ehamba nathi hamba nathi bese standard esikhulu amen siqale kagwala sa mbhayi nakhona haleluya haleluya la ngakachacha emona lapha eSunfit le sasizama ke ngase Newtown sasizama hamba nathi sajabisa siona umuzi omkhulu hamba nathi kodwa ngiyeza njalo bekithi ngiyaphuma khona isitolo next door uJohn ngiyeza lo ntuthi angiphathi kahle ngoba what do you see you will get asinjalo ngibona uJohn ngizokwenza take shop la ngifunde nje amen mase ngihlala eFebruary yazi ngibona leFebruary nengane zami yaziba nani lethe ngishonge kuzinakhe angithi ngihlala emzini omkhulu ingane zami ingqondo yayo istandard sazo ibona imizi emikhulu so ngelanga uma ikhula izofisa uba nomuzi omkhulu nobaba awungizwa ingqondo zaya challenge ukuthi uhlala manje ubona imizi emikhulu imoto usho nathi shwa nje baba awushintshe le moto yakho le i20 la no dancing baba uthenga imoto enkulu ba ubona imoto enkulu omakhelwane isiyaqala ingane yami ingqondo sithi ubaba anga achieve than this phela ubaba unoJesu baba so umuhlala endaweni nawe ibonayo ingane izogcina baba uthengani imfene kanti igcwele imfene haleluya so ngiyafisa ukukhuluma into entana xa sikhuluma ama leaders ethu number 1 number 2 ngasikhulele imbazalwane imndeni yethu is very important ayikho into ebale njengomndeni amen haleluya uNkulunkulu ayifihle ayibusise ayigcine imndeni yethu number 3 sikhulele imali ngicela uvule umlomo mthanda zethu zonke wherever you are just pray if khona uma stand uyahamba ngiyondlu uthola indlela entsha manje
If you sebenza umsebenzi ophethe, I promise you, if you can pray and engage yourself, ushaye izandla ume ngenyawo uthi ngiyahamba ngomqasho, ngiyahamba ngomsebenzi ongiholela imali engethi shu, ngiyahamba ngomsebenzi, ngiyahamba ngifuna umsebenzi ozongifakela imali, ngiyahamba ngomqasho, ngiyahamba thandaza funa umlomo libakhunda boshakata naboshaya labakhanda nabashama libakhunda naboshanda rakoshanda libakhunda naboshanda libakhanda naboshanda baba wethu ngcwele nawo amakhosi ethu sawathandazele eqabe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baba wethu ngcwele siyathandela our president uCyril Ramaphosa in power. We are praying for him, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. We are praying for those people our leadership. Yes, the parliament, we cover them under the precious blood of Jesus Christ. We are praying for our councillors in the name of Jesus Christ, as well as the leadership in the name of Jesus Christ. We are also praying, oh spiritual living God, for those who are in church, for those who are in power. We are praying for pastors and pastors' wives in the name of Jesus Christ. Sikulele dokotela bephethimpilezo ethu, sikulele president, sikulele thisha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kulungwele abakuba authority nanemndeni sikhulekele mabethu ebaba bethu abasifanileyo siyabafihla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha bafihla bambozwe kulungwele in the name of Jesus. Akulena ke yokugcina lene ngikhulela uma uzongathi mahlala phansi uvula usuku because ngifuna ithanda sezandla ivulile. Hallelujah. Uvule ngoba sesirelease imali. Thank you Jesus. Lento mina ngisho ngangayizwa wena. Mina ngifisa lapho kuba i-billionaire. Ngiyakuthandazela. I want to be a billionaire. Because uNkulunkulu udala izulu udala umhlaba konke kuvele ngangale kwakhe akuvela kusho konke okuveleleyo. Angikwazi ukuba isenti yena ngibe ubaba wami rich. Ingane kaMotsepe nje ayidingi kwambi bamba itoho. Ithi salwa iyazazi ukuthi ubaba wakhe is a mighty millionaire. Izo-owner imisebenzi emikhulu ama-shares. Amen. Because isalo umuntu rich. Lo muntu rich engikhuluma ngakina nonke igama lakhe Jesus Christ. This is Bible. Waba mpofu. Amen. Waba njani? Waba mpofu. Jesu waba njani? Waba mpofu. Ukuze thina sibe njani? Sibe rich. So ungabi namali ukholwa usindisiwe. It's an error from the devil. It's something that you can correct with your mouth and say, Lord, money belongs to me. Riches belong to me. Wealth belong to me. If you don't speak, nothing will happen. But if you speak, something will happen. Amandla okufa nophila asematheni olimi lethu. If you don't learn to speak, nothing will happen. Ingakho kubuye sangomeni uma enyangeni uma uthatha umuntu othile ithi mbize ngegama. uNkulunkulu uzanele angalungelwe lutho. uNkulunkulu uzanele ubizwa ngegama lapha lama-auto kodwa wona uthuli. Kanti uyabizwa ngifuna manje uqala uthi kulo ngiyayibiza imali ngifuna uyibize. Bese ngidedela uBishop athandaza. Hayi uthathandaza shoma yena. Ngeke ngisiwa nje la iBishop liyangena iprayer nje bese sidedela uBishop ufuna uthi. Amen. If your account yakho yazi ngegama uqala uzoyibiza uyibize ufuna uyibize imali uyibize. Uyibize. Ngifuna abantu bathi ngiphakeme nami nginawo Capitec. Now ulula uCapitec ngisho nekhanda segarage ngiyalibeka la nelasemndeni ngiyalibeka la nela game ngiyalibeka la ne-ID yami wona uzoba nemanga. Amen. Abasho la checkers ngiyalibeka la ngibeke epulpit wa sengizolanda imali le prayer ke le uma uzizwa ukuthi awuyifuni noma ayiyeka hlala ekuhluphekeni it's your choice. Mina ngiyatshela uNkulunkulu uzodedela isibusiso ngaphuma la nomsebenzi wakho kubhedaya oholele 1005 ngesonto uNkulunkulu ahlanganise nomunye umuntu. Amen. Lo muntu ozoxhumana naye axhumanise nomuntu uhole 25,000 a month. Uqala uhleke nawe
ngoba nje ungakwazi ukwakha umuzi wakini it's because ayikho imali uzowenzani. Akho umuntu ongafuni ukuhamba ngemoto. Uyafuna nje na ungathi baphakema bapha umuntu ohamba ngemoto. Ade sihamba ngemoto yasisomphakela phakela awasikushayela izandla. Ade sihamba ngemoto ayisoshimela endala. Kumnandi abentombazana behamba ngemoto. Intombazana behamba ngemoto ayisheleki. Kulo kushela umuntu ohamba ngemoto ucabanga kaningi. Hayi nje avela phashele nomba ngoba ekuphaphela nje wena ngoba unalutho. Yonke ekuphaphela usebenza kahle nemali ucabanga kaningi engasebenzi. Vula bothi ngizothinja kusibani bani. Uma uzoshela ushela umuntu serious. Labo udlala abantu abayiko serious nawe ngoba ubona lutho. Kodwa usuzoba nothoke manje in Jesus name. Abantu bathatha kancane bongena lutho. Ngiyakutshela kunoba bothile oyimillionaire owangibiza wayongiphushisa. Wangisebenza ngimusha igama lakhe. Amen. Lo baba ngithi ngizokhonto engizoyixoxa ukuthi asicwale endla sicwale sibhushe la. Engabothi ube nemali uyabhamba. Usibhushisa sasadika. Baba ngitikiza. Bese ngiyambona ukuthi unemali. Batho imali imenza ibona ungcono kunathi. Ngathi awuzongiphaphela lo baba ngijwayela kabi. No Jesu plan rich kabi nginaye. I'm richer than him. Mina okhulelwe yimini eshawe isithoka athanazelwe yimini uzobothi I'm more powerful than him. Futhi imali isiwa uNkulunkulu wami. If ngakayithinti ngesandla ngoba usuke sangithesta. Ukuthi ngenhliziyo ebekezelayo yini. Ngoba igolide neseva ngelakhe. Ngeke ningiphaka kunabantu abangayithola imali uNkulunkulu yabothi once wathola imali uzophakama. Nengane angayinika imisebenzi God knows. Once wasebenza kahle. Kini uyahamba uyohlala eflatini la eThekwini. Ngabe wakho umuzi wakini ube ku standards. Amen uhlala eThekwini uhlala eMhlanga uhlala eBhalito kini bahlala ku one room. Ingakho umsebenzi ungawutholi. uNkulunkulu usabothi ingqondo yakho is not scrutinized. Hayi ngathi igama lesingisi awufuni uncomo ngoba uthetha kusona isingisi. Uthetha ngisho iscrew kanti ngisho ingqondo isethwele. Kuyathi ngebashade ngoba bathi ingasashesha shade manje kuyobhafela indoda ubusashule kwasha izitsha. Usana amagame ungayitholi. Hayi ngoba indoda ingeke ayikhona ukuthi awungabi ready usakhiwe. Njengombumbe esandleni sombumbe sakwakho sakusethe. Awuqualify for now. Kodwa at the right time izulu lizokunika umfazi. Linginike futhi manje usaphendula usabona indlela ophendula ngayo ngisho kini uthi ngeke uthole umuntu. Lohlupha indoda wena. Izogcina indoda lethu iyikhanda ugcina kuwena ikhanda umfazi. Indoda izogcina ngakwazi ukwenza ama decisions ingabuzanga kuwena as a wife. Kanti wena uyisekela you submit to the man you ask the man ufunani ithi indoda akwenze ukuthi usuyenza. Kodwa buvele washeshe wangena emshadweni ngathi ingqondo yasethethe indoda izozwa ngawo wena uzodonsa indoda. Uzothi indoda umfazi udonsa indoda ngekhala. Ingakho mawuthola umshado uzakusidonsa ngekhala wena. Ubonala ngoba bese ubusi siyakutshela utsheleki. Na ufuna ukulibeka. Kunzima ke emshadweni ngoba kuthiwa until death do you apart. Uyobekezela lesiphoki uzulinde ishona uthole umuntu. Lapho shoni siphakathi. Kumezekile asishoni. Sibile. Akusibona bonke abantu abathola abafazi abanjengowami. Noma kukhonto angayiboni kahle wami unkosikazi angibize ngoba unkosikazi ungibiza ngobaba. Ngisho singezwanga singabonanga ngeso elilodwa. Kodwa bezongiphakela ube kokudla. Angigwisa izandla athi baba. Ngathobela ngithi sathi ngageza wena ngageza manje. Ngathi hayi khona umpompi ilevel isinkulu manje kusafana kuqala sesinompompi ngishidana ingqondo. Sinalo sink la ekitchen. No sink la. Baba usumake athi no phela ngathi ukuthi kubekwe indish namanzi. Lafu ngitshe mhlawumbe suyamjikela. Ngathi hayi baby it's a standard. Usink usukhona ekitchen. La hlala khona etafuleni sidla khona sekhona usink. So sungaba bufika washisa ngathi oh se upgrade. God help me. Ngoba sen upgrading. The transformation I was not well aware. Amen. Asibona bonke abantu abanenhlanhla ukuthola abafazi umfazi ukunika ijoy, akunika happiness. Abanye abafazi bakunika ifire. You are ready to die. Kunemndeni emibi kabi uba umlilo. Uzawuqamba igama athi it's a firehouse. Uzabiza umfazi wakhe athi inkanyamba. Ngoba Ishingane ziyazi ubaba uphethe la. Uma uphethe la. It's an area. Indoda it's a man. A wife shall submit to a man. Once a wife was submit yonke into iqhuma kahle. Ngiyangisiza ngashada ukuthi
I'm helping you now before you got there. La uyakhona emshado beniyakhona nje. Ngithi imali isibusiso manje la uyakhona. Amen. Uzobuseka manje. Ngikusiza kusemanje. Ama teachings abe ngikupha wona manje emshado ngiyakupha ngiyamahala manje. Uyakhona emshado nangiqamba manje. I feel it manje uzoshadwa. Kodwa izulu likusethe kancane uzwazi ngoba sengizoshadwa let me respected man. uNkulunkulu waphuma noAdam busa cultivate talent do anything. Adam wathi sabhekele inyoka vele atheke osifaza lo ngakhulumanga noThixo. Athekeka easily. Ngoba ngizwa vele angizwanga lutho nje angidle wavele wadla futhi mase qeda ukudla influence into abantu besifazana bane powerful influence. Umuntu besifazana influencer yonke into uyenza into esho uyena. Ingakho fanele mhlawumbe bezoshada basibize sibabeke izandla. Serious. Uzabathola abafazi aba right kuze imndeni yabo ibe right iqine. Akusibo bonke abanenhlanhla yomfazi njengowami. Akusibo bonke. Ngisho ngiproud. Ngoba ngazi abayibasheli kanjani. Kuze umfazi bengashongo lutho akwenze lutho. Ngisho uzonikela ngeketele fanele ngicela ngisumama uthini. Hayi mina umama uthi eqhamuka iketele ade ngilambisi. Dade. Kodwa sinqaba ngoAbraham kulothi lethi ingane yakho ngihambe ukuhamba ukuthi ingane yakho hamba usacrifice ngayo. Abraham afuna wathatha ingane wathatha inceke umfazi wangamtshela uhamba naye. Naye ingane bese siyabuza hayi baba ngibona inkuni yonke into. Kodwa angiyiboni inqama so wenze njani? Wathi wathula umlomo ngoba umnikelo ukhuluma. Abekwa la umnikelo ukhuluma asuna appreciate umnikelo. Akumkumnelo ukhuluma kukho scriptural dlala abantu. Uma konke ngicabanga ngibona lekete liyahamba kunabantu abangena gete abadinga phezulu kwethi ngiyalamba isigete umfazi ngimtshela elethi igete lasekho phezulu igete lasekho badinga phezulu kwethu sebetholile kuze kwanda amakete lamaningi. Lapha endlini bazi bakhohle ukukholisa besibonile iziko eziboniswe yini. Hey baba uyithenga njalo iziko. Baba uNkulunkulu bese kubusiza kugcwala iziko gcwala ocheese kuze kufike show ndu wathi ngizokuvala baba uyazi. Yashikwa Ngizokucheka indaba ngizokucheka baba ngiyakucheka Nkosi ngiyakucheka. Uyazi ukuthi akaphume empty-handed. The stomach will be full. Will be full I mean because usekhala lesisibusiso. Hamba nonikela noma uNkulunkulu uthi nikela but a man is in charge. A wife secretary wendoda. Then yonke into ihamba kahle. Theni izandla sikhomanda imali yakho nyando. The Bible imona imali igama lawo mammon. Amen. It's a spiritual mammon esibamba imali. Yeah, mali mammon obamba imali. Funa sithanda simthethe mammon release imali, release ama-million ami. Release ama-10,000 ami. Ngoba release lapha bazothola imisebenzi right. Amen. Hallelujah. Bazothola imisebenzi enjani? Right. Uzobona ukuthi awusathanda ukuhlala uhlala khona. Uyafisa futhi ukushintsha umbhede awushintshe ngoba imali awunayo. The moment after this prayer uzoshintsha umbhede. Ngoba ushake ngube indala nezogqoka indala izodwa hayi imali awulingiwe inkinga imali bikuyafika wena no two words wena no Markhams wena no Mr Price. Amen. Ngoba nje ungayi imali ngoba nje uhlaza udla inkukhu njalo ngoba uafford inkukhu.